Baba Mkhwanazi, sibonge kakhulu ngombuzo usichazele wona. Nangu uLenard Msenze la ebuza ukuthi baba ngobese I'm not good in writing Zulu, but I would like to ask this question. What a man should do if unabantwana ngaphandle komshado in order to give your outside kid isibongo sakho? Where should I start? Baba ubuza umbuzo ke lana uthi ke baba ngobese ngingenza nje angikho mnandi ngibhaleni kahle isiZulu uthi kodwa ngiyafisa ukubuza lo mbuzo ukuthi indoda yenza njani uma ike yaphuma yakwandisa umuzi ngaphandle komshado. Ubuza umbuzo ukuthi ke ngingenza njani ukuze abantwana bami laba ngaphandle bathole isibongo sami. Kulula. Ngoba iyatiyonile nje ayihambi phela lapho iyone khona mina izengisekho ifike ihlawule ingane. Mase ihlawulile ebesicusana nako manumazi lezingane noma lapho izengisekho ukuthi badingana ngengane zabo. Besikhokhe besiqedwe bayikhiphe zisulwe ngale komalume besibize ibungisa kubo komalume. Yabo ebese yona izokweyamukela ngala ngesikhathi beyikhipha ngale bazoyifaka isiphandla esendeni sokunxele bese ziyahamba lesingane zibuyela kubo kwasibanibani sokuthi mayifika kubo bese lezifika yamukele futhi ngembuzi ifaka isiphandla ngapha esendeni sokudla bese ibiza isibongo sayonke. Ithi indaba enkulu baMkhwanazi lensizwa ngoba ithi indaba yokuthi baMkhwanazi ifuna ukubuyisela izibongo ezingane isibongo yenza kahle impela ekuyinto ebaluleke kakhulu le. BaMkhwanazi ke mina ubuzo ongisala nawo sanombuzo wodwa uthi wathi ke baMkhwanazi ke unini usiyanqaba nezingane cha izingane zi rights ezamazila ngoba mhlawumbe ebona futhi ukuthi athathanga yini wathatha umunye umuntu. Cha phela noma anganqaba nazo izingane unina ngenxa ukuthi bavumelana nawo amalungelo awo kahulumeni kodwa izingane kufanele ilungisele ngoba kuphela ukosuku sizohlupheka izingane. Lensizwa ayizokhuluma nonina iyokhuluma nabazali bakhe. Mayohlawula emzini la abone khona bobabili wazala izingane lo ezalele kubo into bengafanele. Ebese masiqedile ikhulume futhi nabazali hayi yena. Ithi ngenxa ukuthi ingane yena sesizwani nayo ngeenkinga sibe nazo kodwa ngicela ukuthi ngizokhokhela izingane zami ngiyithathe abazali bentombi noma bemabele zengane abazokhulumana hayi lo ngoba lo vele sizoliqinisa ikhanda lakhe ngenxa ukuthi vese wasekuqaleni unesikhwele ukuthi njobe sele nje vele nje kuze akwazi ukumbamba kufuneka ambambe ngezingane lento ingafuneki. Ukusho ukuthi baba nje ixolisa ugele mlomeni ukusho ukuthi ufukuthi ufisa ukuthi ingane igcine zibe ngasesibongweni sakho kusho ufanele uqala uhlawule kuqala hayi ukuthi mase uhlawula usuqedile ngoba abanye abantu bebejele kanjalo. Cha wehlawule bese uyikhokhela ngeke isonivumelene nayo nabazali bemngane zakho. Baba sicela ukudlulela umbuzo landela wasiyabonga sinaba emakhaya uthi kungabe umuntu onesibongo esifanayo nesakomalume engakushisela impepho komalume uma engekho ozala komalume ongashisa impepho sibongo bani? Yes sibongo bani makuthiwa mhlawumbe nje komalume bami ukamkhize yakwazi ukuthi umuntu wakamkhize ayizongishisela impepho uma ukuthi abasekho malume futhi nezingane zomalume mhlawumbe ayisekho noma zikho mhlawumbe zinginakele okwaso. Angithi wena nje ubusele ubiza lesi sibongo sakamkhize. Engane phela wena ke manje ngoba nje ungazange uma ukagane nje uyingane yala kwamkhize wena kodwa wazi ukuyithinta impepho bekhona wona yobe ngasekho nje sewulilungele ukushisela wena impepho komalume. Yes uba beke nobomalume inenkinga la 1 2 no 3 ukhuluma kubantu vese abayazi udaba lwabo. Asekuthi ukuthi ungazobiza umunye umuntu nje uyibongofanana oshwacile. Yebo azokwenzeka. Ngoba enye into baMkhwanazi nje engiyibona abantu abangayinaki
uthola ukuthi mhlawumbe umuntu makuthiwa utshele kanjalo ukuthi hayi fafuna umuntu ofana nesibongo noma ngabe indaba yakhe iqonde nababa noma komalume uthola mhlawumbe futhi akanayo show ukuthi yena lo muntu ezefike leso sibongo ingabe into yakhe iqondile yini lwazi omthatha uyibona yabo kwesisikhathi ungathola lo muntu lo ubiza lo mkhize nje ubiza wrong yebo mhlawumbe baba wabakhulisa nje uma wabo wafika nabo kuyena yabo noma mhlawumbe wasalwa umuntu wangakhokhelwa kodwa le ndoda le ngenxa ukuthi unina mhlawumbe wesaba ukusho kubutuzele wasemthatha umuntu wabiza isibongo samkhize kanti akufanele ngoba akakhokhelwanga lutho ngani masuya emthatha nomuntu uyamthatha ngenxa ukuthi ufane ibongo nje sozoxatshwana mudala enkulu inyakanyaka inkinga impela phezulu kweyinkinga onazo wena nje uma kuthiwa nje bonke la ekhaya basekwe egcekeni bashiye wena bayabonansi ingane yethu izosala izivusele lo muntu yebo baba wena ke usala ube inhloko ke la ekhaya kwamkhithi hayi akini la ungenziwanga lutho khona yanda malume wena uzosala la uzalele lo mzi wamalume umume ngawe muhlobeza nenkinga nje shisa impepho la uthatha into ibekela na umalume nenkinga 1 2 3 uzokwazi ukuvusela umuzi ukulungisela umuzi senengisizelane ngilekelele into ethile lento icela ibhuke lonto iluku lengane yakhe zobiza lesibongo leso nawu ufuna uzala ingane zobiza lesibongo kwabanye bakuthola mhlawumbe umuntu uzigcine manje ezama yonke indlela ukuthi abuyele kubo ngoba phela manje abanye abantu bethi nje ayikho into eyenzeka ngaphandle kwesibongo sakini ngisho ukuthi ubaba esababo wakho uzozama kanjani wena uzoyikhokhela kuphi angithi akusekho umuntu la ekhaya uzokhokha uzolungisa azazi ngithi izofuna isibongo fana nakhona ekuzohlawulwa la uzoshayisa khona ke ngoba kuba bengonanga lapha noma ngabe ibongo zefana kodwa la akuba khona uhlawula khona la wone khona kunjalo le kunjalo qinisile baba mkanazi nangu uphokamsele kuna kunombuzo onzima kakhulu leyithele ngufunda kubuka ekwangisinda kakhulu uthi baba mkanazi ngisacela ukubuza ngisacela ugcile ukuthi uma umalume mayepha umshado lapha emasimini ethi akakhe umuzi wakubo kusuke sekwenze njani futhi sekumnika liphi ilungelo umshado ikuphi ngiyakuzwa kodwa phela uzokulekelele la mokhona ungasala khona antu phela komalume komalume ithi ebesimalume waphosa ukhulile yabona ukhulile ebese kusekela indawo ethi yakha lapha mshado sokwenze njani ubuza lo mbuzo apha angithi ufuna ukukhululeka yebo ukhululeka futhi uma ake sithi uzalele la ekhaya bangene uma sewukhulile bakwagana bakumalume bakukhipha bakunikeza inqini la uzohlala kusemthethweni mawakhula nje wagana nje bakukhipha kusemthethweni awusiphumeli wena ukhishwa ibona malume njengoba vele uphethe khona komalume yebo bakukhipha ukuze uyokwakha lapha uhlale ngokukhululeka nezingane zakho ubani umuntu omshana la ekhaya wena hayi lezi ngane yebo ingane shuthi kufanele sikubo yabo wena uma sefuna ukwakhe ikubula lezi ngane ngoba ukhishwa nje oyizala azona abashana umshana wena manje lo muzi lo owakhayo lapha noma indlu yakhayo ibizwa ngasiphi isibongo angithi umalume wakho ke ila ufuna ukucaca khona umalume ngisethe ukukhipha uthini ngoba uzoshisela impepho uthini umalume ngathi ukukhipha ba ukuthi mhlawumbe ethi ukunika lesi sibongo sakhe umalume noma ukunikeza isibongo sakhe uma ukunika isibongo sakhe sithi wakho umzwa kini nje lapha ngoba ukhishwe ngokusemthethweni umalume wakho manje baba ngeke lento izidalele inkinga emadlozini ukuthi ubize isibongo sakhe ukuthethelelwa emhlabeni asizwile ukuthethelelwa uma umalume ukukhipha ngokusemthethweni yena awusiphumeli wena ukhishwa uyena azafika ukubeka endaweni nayo indawo umshado ushisa into nabo lasikubeka khona
wena-ke manje usena awumkhizi manje siwamkhwanazi hlala la ukususa ngisho intombi izalwe nje intombi yala ekhaya kwamkhwanazi wangakhokha lokhu wabuwayo wangahlawula wangayelokula ngenza into izisibongo zakhe kwamkhwanazi kodwa uma kwafika wona kuphungula wayicela lengane yami wayilobola uma siyogana ngelanga ephuma ngalo ayisabizi umkhwanazi yasheshe ibizwa bani sibongo sababani bizwe sibongo sikayisi ngoba into yasethethe ukhokhiwe manje ilobolo iwele sibongweni sakubo ithi naqambe yofika kini nje ayisabizi sibongo sakomalume basi lesazi isizi sibongo sikayise manje sidlile thina manje baba ngicela ukubuza nje la akuthiwa ke sephumile asithi mhlambe umfana noma umuntu wesilisa asisephumile lapha ngoba nje esebiza isibongo sababa wakhe usenemvumo yini ukuthi athethe amacala kababa wakhe phela masekhishiwe nje ukuthi lokusiwe sengakwenza mana phela ngezwa khona athethe maphi amacala akababa wakhe maphi wona ase ngesithi mhlambe nje ubaba wakhe mhlambe wahambe nezinye izingane engayihlawulile njenganaye engakwazi ukuthi alungisele ubaba wakhe lelo cala akwazi ngoba umncane bakhe abanelungelo ukwenza yena akwazi ukwenza akwazi ukuyihlawula ukusho ukuthi mhlambe into engasayenze yena ungafuneka ukukhuluma nabafowabo bayise ayixoxe ebisime namandla abalekelele abanikeza ukuthi bahambe bona ukuthetha lamacala balungisele ubaba wakhe ngeke ukuthi imali yakho phaketheni uhambe uyothi hayi ngizothethela ubaba la wenze 1 2 3 uyidle lo uthetha ubaba abafowabo kodwa abazukulu phela abanakwabo la bayakwazi ukuthetha ubaba wabo so bakwazi lokhu yes balelungelo mina kodwa ngeke ngikwazi wena ngeke ingane zakho izona ezinelungelo ehambe zithetha lensana yakho shuthi mina elami loliyothetha uba abazukulu bami wena ukwenzelana amaqala bona ukuthi uzoshiya ingane la usenkingeni solazi eqinisa phela kube njalo mhlawumbe umzali ezizinto ethi mhlawumbe uthemba ukuthi vele hayi bayihambe emhlabeni nangu lemzela ngesikhathi ungafuna amacala angaqala uzofuna ekhezeke ngale yakwala uzuyisona Yasikhoba sikhale impilo. Sikhale impilo. Nkosi yami kasokho kasikho. Ngoku uyashayela. Akuzibhaqa. Ukusho ukuthi nje izinto lezi ezibalekile baba ukuthi umuntu nomuntu ayilungisi. Baleka ukuthi uma usaphila nje usenethuba. Ubheke emva la uvule khona, ubheke nala uhamba khona, nala uya khona. Yes. Uyilungisa into zakho usenethuba. No. Hayi sisibongile baba usho ukuthi abalelana semakhaya imibuzo esiwazi ukuthi siyibuze la kubaba uMkhwanazi imibuzo ebabeyibuze ku video yokuqala abamngobese ne video yesibili ukusho ukuthi ngokulandelayo sobe sedlulela ke kumbuzo abayibuze kuma video akho baMkhwanazi ngoba nakhona ikhona imibuzo abantu abeyibuzile kakhulukazi le sabatha nale esikhulume ngayo ukugcina ebibalula nje ama-topic amaningi siyacela nje baba usuvala mhlawumbe ukuthi maphi amazwi akho nje kubantu angibonge babwethu lolu hlelo liyasiza liyasiphulisa kuba nje singabantu nje ziningi izinto esifundisana kuzo akekho umuntu okusolwazi waziyo kimi kodwa mahle phansi nje kanje sixoxa nje silalelana nje sifundisana nimbuzo ngesikhathi umuntu ebuza usizakala lo omunye ongabuzanga ngesikhathi uphendula wena umuntu hawu nasi inkinga enginayo awuthi nami ngilalise kahle la ebesathola usizo nasizakala ekuphela kosuso thina sekwanda abantu abanjani abanolwazi kunjalo alo mazwi ke bafowethu nani bodadewethu ake ngithi sibuye sibonane ngokulandelana niphile ngani zakwethu uNkulunkulu asigcine kodwa ibani kulolu hlelo futhi ngalawo mazwi ngiyabonga sale nomusa